Ngiyayikhetha inkosi yasePhami. Amen. Nkosi yamakhosi. Wena owazi. Ngingakabikho esiswini samama. Emathunjini kamama. Ngangakabunjwa angibumba wena. Iphambi kwakho somnganise. Iphambi kwakho Nkosi yamakhosi. Ngiyacela kuwe Nkosi ngolwenkosazana. Ngiyacela kuwe nyazi lezulu. Uma ngilapha Nkosi phambi kwakho ngibone. Ngangenalo ulwazi ukuthi ley'nsuku ziyakuba khona inyama yami isabona ngamehlo. Uma Nkosi-ke ngihleli lapha akusiyo intando yami. Akufanele umuntu kuleli bandla ashumayele ehleli esingisini noma ehleli enqoleni ehambayo. Umthetho waleli bandla mama eshumayela uyaguqa. Kodwa ngazi noma ngikubona isibilini ngake ngabona umfundisi ePhami engeniswa ethwelwe ngengubo. Ngangazi ukuthi lo mfundisi uzophatha inkonzo. Nabanye bethu abakhona lapha ethempelini angikholwa ukuthi bebengacabanga ukuthi umuntu ophushwa ngenqola ufanele kuba akhulume phambi kwabantu abancane. Izolo ekuseni ingane ezalo umzala wami ithi baba ngiphuphile ebusuku ngiyewasabele namaphupho. Amanye amaphupho uthi ushembe awufa. Baye bathi mabe baphuphile abantu kusekuseni sebethi nangu uNkulunkulu oyini. Kanti kade bephupha ebusuku. Yebo. Uthi yena umntwana baba mzala wami uthi ngibona inkosi yasePhalameni iphuma lekhaya. Uthi sengathi siyaguqa. Yayisiphenduka ithi kade ngilande umfundisi ukuba aye ebuhleni iyamfuna inkosi. Ngicabanga ukuthi beko level lesikhathi ekhuluma le ndaba. Uthe ngo-2 kuya 3 wasengena ucingo bengilele nje. Ngingumuntu ohlalelela angisakwazi ukuvuka. Ngilale kusukela ngoDisemba ngashintsha isibhedlela kusukela ngoJanuwari. Kwakufanele kube uphele ingami uJanuwari. Kodwa wanqaba Nkosi yasePhami. Kuthi ngawo 2 kuya 3 kungena ucingo liphuma uBaba uMvangeli uMdluli. Uqala ukukhuluma izinto eziningi ezinhle nje ezingangithusi. Ekugcineni uthi angazi uNkulunkulu uthini kuwe mfundisi. Nase ngiqala ukushaya uvalo message nje. Uthi ithizwe lenkosi onyazi lwezulu angikwazise ukuthi uzawumenzela inkonzo kusasa. Ngithi
Ngishiye mina baba ungivangeli hawu mfundisi vangeli mina ngikwazi ukuhamba ngokuvuka ngiyavuswa manje manje ngizonza njani uthi kangazi kodwa ke ngiyakwazi konke ngingene nginovalo kakhulu nje njengoba ngihleli lapha wayesesondela wathi seliphinde lathi lithe njalo khuluma uhleli khona lapho kuwilshe ngiyabonga Nkosi yamakhosi ngibonga ukuthi mawuphinda uzalwa hlanu amehlo amaboni akwenzekanga ukuthi mawuphinda uzala wesihlanu phakathi kwalolu hambo olude amehlwami angabe sakho othi mangifika kuyena ngiletha abantwana maqala inyanga kaFebruary engithwele kade ngithi yesaba ukuhamba ngizothola kanjani phambi kababa mangifika ngizoyikhuluma leyo ndaba yinde kakhulu mangifika kuye uthi phina manje mfundisi usethe ubombela ngahamba lekhanga nesibili wasengiphanika amanzi ushende Nkosi uma sihlwe ukukhonza Nkosi senziwa izono masihlwe ukubona Nkosi yasephakameni senziwa usathane masingakuboni lasizenze senziwa ukuthi mhla uphuma kwanentanda bathakathi kunamadoda athi samba nawe athi siyasifike lapha uyakhona sibonile ngesonto edlule ukuthi lamadoda kanazange afe sibonile ngesonto edlule ukuthi lamadoda akhona ngaphansi kwaManazaretha mhlawumbe angiqondile ukukhuluma ngalezo zinto mhlawumbe abafowethu esibathandayo noma abangani bethu mhlawumbe asahleli ndawo wafika izazi aziphuma
Ncwadi kaMalaki. uMalaki isahluko sesithathu. Ncwadi kaMalaki. Wabana amabhayibheli afana nelami. Itholakala page 796. uMalaki isahluko sesithathu. Ivesi lokuqala. Bheka mina ngothuma isithunywa sami silungise indlela phambi kwami. Uyakuthi inkosi ngicela sizwise kahle ke la. Uyakuthi inkosi enifunayo iyafika. Angithi kunjalo manje. Amen. Angiphinde futhi leli verse. Bheka mina ngiyawuthuma isithunywa sami silungise indlela yami phambi kwami. Uyakuthi inkosi enifunayo iyafika. Iyaqhubeka. Iyafika izuma isithunywa sovumelwano elisifisayo. Bheka siyeza usho uJehova wamabandla. Amen. Ncwadi kaJoshua. uJoshua isahluko sama-24 ivesi 15. Kepha uma kukubi kini ukumkhonza uJehova, khethani namuhla yena eniyakumkhonza, noma uThixo ababakhonza uyihlo bengaphesheya komfula, noma uThixo bama-Amori enhlezi ezweni lami. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Lapho uJoshua wayesethatha isinqumo, sengathi lapho uhleli khona ungathatha isinqumo sakho. Ungathathi esomfweni, ungathathi esomza wakho, ungathathi esikama wakho, kodwa thatha esakho isinqumo. Uthi lapho uJoshua, mina-ke nendlela babehlubuka abantwana bakaIsrayeli ngesikhathi babeqala ukukhonza izithixo. Wanquma uJoshua uthi mina Joshua nendlu yami ngizamkhonza uJehova. Mina Joshua nendlu yami ngizokuya ebuhleni. Ningangibhali kabi, angikhulumi lezi izinto. Angikhulumi ngomuzi ongawazi, ngikhuluma osebuhleni. Amen. Mina Joshua, kusho Joshua wathatha isinqumo nendlu yakhe ney'ngane zakhe, wathi mina Joshua nendlu yami ngizamkhonza uJehova. Uma sifika lapha ekhaya, ngake ngakusho lokho, angiphile namhlanje bese ngishawa kulungile. Uma sifika lapha ekhaya phela inyanga ezulu engaphethe lutho. Ngake ngakusho lokho. Kwanginje leso sikhathi.
kodwa ke ngaphethe lutho kodwa ngiphinde ngithi unjalo asithelwanga sophinde sidlule ku amen kanti manazela sesobaleka sesifilipi thina nje sigogo esifushwa ngama-wheelchair yabona nje ngihleli ney'qabavu zey'nsizwa la zingangishiya khona la kodwa sesingabaleka sesifilipi uthi uJoshua mina nende yami akasho ukuthi sonke siyehleli wesho kubantwana bakwa-Israyeli uthi mina nende yami ngizamkhonza uJehova mina nende yami ihleli phambi kwalo uThixo lenkosazana amen ithi inkosi yasekuphakameni uShemba kafi ithi akabulawa umuntu yayikhuluma ngentombazane ngalezo nsuku eyayihlukile yathi mayisihlukile mayifika ekhaya kubo yayiseqalwa ukugula yagula kakhulu abazali bayo bangazi bazokwenza njani bayithatha bayise inyangeni kwathi kufa mina ngiyagula zabelungu nezamandiya ayishongo ukuthi amandiya yo niyazi ukuthi yathini ke sengaboshwa mina namhlanje kodwa yasho lokho ke uziba ithi yayisho ezinyangeni zabantu nezamandiya kwathi kufa yakubulala ithi basebeyibizela amaziyoni ithi inkosi yasekuphameni afika amaziyoni le ntombazane ayikaka eyithandazela ithi kwathi beqala kugqula ngemboza wayesithi umongameli walamaziyoni ake nimeli niyabona nje kule ntombazane na bathi abazalwane bakhe wawo umongameli sibona wathi khona isandla sikaShembe kule ntombazane asikwazi ukubeka isandla sethu phezu kwale ntombazane ngoba inesandla sikaShembe yayisithi intombazane hawu uShembe ufunani kimi ngoba mina kade ngahamba ephakameni manje uShembe ufunani kimi futhi angisafisi nokuphinde ngiyibone ingubo emhlophe nithi umuntu kaNkulunkulu no umuntu olaka kangaka ithi ke yayisho mina angazi ukuthi kunjani namhlanje sengathi angazi noma umuntu sesidale ngawo izolo uzawubuya yini umusa Nkosi yebe baba Yeah.
yazi lwezulu ngifisa ukubonga bonke amanazaretha ingcwele amanazaretha lawa bethi ungafi awufi Amen. bonga abefundisi ngababala ngamagama kodwa baningi kakhulu ngibonga abavangeli nabo baningi kakhulu Nkosi yamakhosi ngibonga abakhokheli yilanga bangene endlini ngilele ngibheke phezulu sengihlinziwe babe ngama-23 bathandaza bathi Nkosi siyacela vuka babe tshena wena angimazi lo shembe ukhonzwa kanjani ithi Inkosi mayiqhuma le ntombazane ithi ayizange ibuye ephakameni yaze yafa ithi angifuni ukuphinde ngiyibone ingubo emhlophe ngiyabonga ke Nkosi angaze bengasacabanga futhi angivume kwaba ingcwele isono wathi masekubuhlungu kungehlula umlenze wami ulengiswa emqadini kuwehliswe ngilalewe esibhedlela eMakhoti ngalala esibhedlela saseThuli bafike bathi khona ngeke usizwe lutho siyaqhuma angiphumanga nje ngemvume ngaphuma ngicela iphasati wayesemthuma uNkulunkulu umuntu engamazi esuke kude ncane ukhona la ethendeni wafike ngangazi ukuthi umuntu uyalashwa endlini odokotela baze bamhlinzele khona la emlenzeni wami ngihlinziwe eNazaretha ushembe sethuma umuntu wakhe amthandayo wangihlinzela embhedeni ekhaya kimi ithambo lomuntu angilazi bengiqala ukulibona mina nengane zami zayiqala ukubona ithambo lomuntu zabonise ithambo lakhe ngithi shembe uyinkosi yamakhosi ngeyilanga amadoda amathathu ngiyathanda ukukhuluma ngala amadoda amathathu noma ngaqala ukukhuluma ngalo amadoda amathathu ngelinye ilanga ayingene umoya wevangeli ayingene umoya wokholwa ayisethume hamba ishumayela ivangeli kaNkulunkulu kwakuthi manje amadoda ebheka ngasenyakatho kuthi ngaseningizimu lapho eqale khona abantu bese besiqala behlubuka athi bebheke empumalanga kuthi ngasentshonalanga lapho eqale khona amadoda bese qala ihlubuka aqala manje ahlupheka ukuthi ukushumayela kwethu kanti kuyini mase sidlula abantu bebebuyela emajwaleni mase sidlula abantu bebebuyela ekuphuzeni ekubhemeni igwayi benze zonke izinto uNkulunkulu angasithandi base behlangana lamadoda amathathu athi sesiyabona ukuthi khona into esihluphayo khona indoda esihluphayo igama layo uSathane aseqala lamadoda akhayisu lokuthi amfune uSathane nje amfune uSathane angazi ukuthi uSathane ufunwaphi ngoba amakhosi asephakameni athi uSathane uyangena nasethempelini uSathane uyahlala nabo umuntu akhathaleki ukuthi wembethe ingubo emhlophe akhathaleki ukuthi uthi ishembe inkosi kodwa mayisengene uhlala naye nje anemfundiso kwakhe athi ushembe mede akusunywe athi yena ngangcono siqale phansi
athi bethu sheba sibheke eMpumalanga athi yena ngangcono sibheke eNtshonalanga. Angikali ukuyikhuluma le ndaba. Kodwa ngizwe ngifikela ngoba uma ushembe ephuma into yabazwe khona amadoda ahamba nawo. Athi shembe sihamba nawe. Siyasifike nawe nasebuhleli siyaswisa ikhona. Lesikhathi ushumayela nathi siyoba sishumayela. So senza konke okwenzayo. Singacabangi eManazaretha ukuthi mhlambe la madoda safa. Oh ya thanda. Abantu laba abasekuphakameni boNkulunkulu. Amen. Usho njalo David. Uthi wena Jehova ukimi. Noma ngabe esigodini sethunzi lokufa, kodwa wena Jehova ukimi. La madoda-ke bokuthukuthela abe sevumelana ukuthi sizawufuna uSathane siyesimthobe. Nathi besingakusho lokho. Kodwa sipasophe ukuthi ngekhathi sikusho akanamathele yini emhlane wethu. Ngesikhathi ithi ngizamfuna uSathane ngize ngimthole ahleli yini phansi kwalomjiva ushembatha ngwemba. Ahleli yini phansi kwesiphika leso sembethena. Ahleli yini phansi kwengubo emhlophe lesiyembethe sonke njengoba silapha nje. Athi ayamfuna la madoda. Asethi sawulile asingazi. Ayisebona ihlathi. Amahlathi-ke indawo ucatshanga wonke umuntu ukuthi kunezinto ezimbi khona. Ayisethi somthola hlande kulela hlande. Ayisebheka ihlathini. Abheka ehlathini uSathane angazamthola. Ithi Inkosi yasemfameni uma uSathane omubi iloyo angene phakathi kweni eManazaretha athi ngiyayikhetha Inkosi yasemfameni. Ithi ngivame ukusho ukuthi amen njengoba ngivame ukusho njalo. Ithi lo Sathane unamandla kakhulu kunabo bonke uSathane abakhona. uSathane uthi mayifika phakathi kwenu
akuqe bese sithi ngekhethe inkosi yasePhalameni bese sithi amen. Ithi wenza konke engikwenzayo umani yabo nikela uyasondela. Umani Shumayeli uyasondela. Umani Didi uyasondela. Uthi wenza konke engikwenzayo lo Sathane. Ithi ke wona unqoba amaNazaretha. Lo Sathane. Wona wenza amaNazaretha angabhekanga besabhekana. Ningangezwakala. Izawushiya into. Ngikhuluma ngonyaka phezulu. Amen. Ngadideki. Ngesonto edlule ngangihleli nabanye abangani bami. Angaze bafikana. Ngithi mina ngibafowethu ngesonto ezaso lisahleli ndawonye nje. Kodwa ngiyajabula ngoba laba ngikhuluma nabo sihleli nabo ekhaya. Amen. Amen. Ngithi ngesonto ezama ndoda konje sobe sambalaza ndawonye ushembe. Ngithini kwakufika noma kwakufika ukugula umuntu uyagula nje noma ephila. So lisahleli ndawonye nje sibuka lapha. Siyabona nje lapha. Siyabona nje abantwana basePhalameni. Amen. Behleli lapha izolo asamboni manje. Ithi lapha inkosi inyanga izulu. Ithi mina ngizala ushembe yazibambana esifubeni. Yathi mina ngizala ushembe yasizibambana. Yathi akekho umuntu ongangishaya isibhamu ngife. Amen. Manazaretha nani khona abantwana. Yebo. Amen. Yathi akekho umuntu ongangishaya isibhamu singife. Yathi kodwa uma kungenzeka lokho umuntu angishaya isibhamu ngife uthi ngiyangibona ngishona phansi bese ngibheka phansi bese ngafuna amehlo ngifike sengihleli khona. Amen. Unjalo uqe lo muntu wayimhlinze ekhaya. Ungabe isona. Ngeke kwethu nyoshwe. Uqa dodo yena ukhona ushona Nkosi. Ukhona la uqe nje. Bambona ethi nyoshwe. Semncane kakhulu anibheke nje. Ithi Nkosi yamaNazaretha ngifika la uthi sethe ubombele ngekusafa. Amen. Sesibheke kuwe. Amen. Yasihleli nje lapha sibheke kuwe. Sithande emkhulu lweziboshwa sithi manje uThixo. Amen.